Jobus pangasebathathu ubanishele phakathi Jobus pangasebathathu ubanishele phakathi Jobus pangaseyisihlanu ubanishele phakathi Hlale mbona mangufonela ithi foni calling waiting suqophana hlale mbona mangufonela ithi foni calling waiting suqophana hlale ndiza mangufonela ithi foni number please suqophana mina ngiyathanda ukuba ishande yashise khotheni ngifona leyo nto hlale ndiza mangufonela ithi foni number please suqophana mina ngiyathanda ukuba ishande yashise khotheni ngifona leyo nto sumakheli izithana yashise khotheni sumakheli izithana yashise khotheni sumakheli izithana yashise khotheni sumakheli izithana yashise khotheni Jobus pangasebathathu ubanishele phakathi hlale mbona mangufonela ithi foni calling waiting suqophana hlale mbona mangufonela ithi foni number please suqophana ngiyabingelela ngiyumzungezi umfana odabuka phansi ehluhluwe esigodini sakwaNilela igama lami langempela ke uThembele ngizothula ialbum kaMzungezi featuring amabhunga amasha kuyongijabulisa kakhulu abantu ukuthi beyithokozele le album engizoyikhipha ngoba impela kuyafika impela uzobhema ukholwe ihloko sayo Call Waiting inengoma eziwu-10 abanaba abafowethu engisebenze nabo labehleli nabo uDomthashi lona engumashuduza ngisebenze futhi nabantu nje abasezingeni eliphezulu kakhulu ngoba kubasket kube umbhodobodo kwathi kuyi-keyboard kwaba uJJ bamaza abantu kwathi kuyimpostini kwaba uThuthana Mpokandlovu waphinde futhi waba uNdlile bafowethu umsebenzi ababhonga amasha kaMzungezi featuring amabhonga amasha usukhona ususemoya noma yini singaphuma esicela kakhulu kumina bani nona kulena bonke bathanda umculo kaMaskandi nomculo wonke jikelele isupport nokusinikeza uthando nesikhombise ngazo zonke indlela izotholakala phakathi nenyanga online kwi-website nayo khona la screen seniyibona sinayo futhi Facebook page sinegroup lapha ku-Facebook uMzungezi Music Production sine-Facebook siyatholakala naku-Instagram @umzungezi siyatholakala naku-Twitter @umzungezi1 ama-contact details nawo ayavela la screenini sakho inamba ongayifonela uma ukuthi udinga more clarification noma udinga usizo mayelana ne-album kaMzungezi siyacela kakhulu bafethu ukuthi nisi-support siyabonga Awu baba babengihleka ngesikhathi ngingasebenzi Baba babengihleka ngesikhathi ngingenamali Wemhlaba ubenza njani sekuyini namhlanje Wemhlaba ubenza njani sekuyini namhlanje Awu baba babengihleka ngesikhathi ngingenankomo siyohlangana ediphini ngiwubuza nje lo mbuzo awu baba babengihleka ngesikhathi ngingenamoto siyohlangana emgaqweni ngibashaye ngezintombi awu baba babengihleka ngesikhathi ngingasebenzi siyohlangana efemini ngiwubuza nje lo mbuzo awu bathi isondoma awu
isondo mama liyajika jika wemhlaba wenza nje sekuyini namhlanje wemhlaba wenza nje sekuyini namhlanje awubantu isondo ma awubantu isondo ma liyajika jika uqola inhliziyo yami uqola moya wami sebemthathile vela banemali vele uqola inhliziyo yami uqola moya wami sebemthathile vela money maker vele uqola inhliziyo yami uqola moya wami sebemthathile vela banemali sebemthathile bathi usemhlangela pheko sebemthathile bathi selalushela pheko sebemthathile bathi semeyika lapheko sebemthathile bathi sesantini lapheko vele uqola inhliziyo yami uqola moya wami sebemthathile vele money maker sengisele ngiyedwa manje sengisele nomzongetho sengisele ngiyedwa manje washe zisho kanjalo kamzungeza thikele simatobula lo muntu kunanibela waze nothuleleni ngakhulumi zisho kuyingqangqa kade asibashaya amakhanda senze neobhasobhake ngito